yaphela ngoba baqomile abantu, baqonyiwe abantu. Abanye bashada kukade sibavika. Indlela yonke masiyahamba siyabavika. Hawu nanga umzalwane ulimi luphakathi. Ulimi luphakathi. Kukhona iboyfriend yakho owayishiya noma igirlfriend ngesikhathi usindiswa ukwazana noKristu. Kodwa manje yimuphi lo sekubuyisela bese ukhuluma engazathi hayi siyadate. Waye kuqoma ngesiZulu. Manje lo Kristu wakho wesibili usekusa ekuqomeni kwesilungu. Yilo. No, amen uyaphela vele, uyaphela. Haleluya. Uyaphela. Yaphela ngoba baqomile abantu, baqonyiwe abantu. Abanye bashada kukade sibavika. Indlela yonke masiyahamba siyabavika. Hawu nanga umzalwane ulimi luphakathi. Ulimi luphakathi. Ngiyakhuluma nje ngisho ulimi lona luphakathi noma ningeke luphakathi ulimi bese ngithi awu Nkosi uJesu. Bese ngiphuma ngapha eceleni. Ayithi Nkosi siza ukukholwa kwami. Kubuye olunye ulwazi olumphindisele la ulwazi lokwazi uKristu olwalumkhiphe khona. That's the second knowledge. When you know him, the progression ukukhula kolwazi lukaKristu kuya ngokuya empilweni yakho kukhula bese kuthi izinto owawukade ulishile uthi kodwa ngempela ngangingenwe yini ngize ngenza izinto ezinje. Kukhona omunye umfowethu okade ebanjwe idemoni lokuthenga abaqwayisi. uJesu uyabathanda abaqwayisi angithi. Ya uJesu uyabathanda abaqwayisi. Wasuka wasindiswa. Wayeka ukuthenga abaqwayisi. Manje njengoba eseqala ukushumayela usephindela kubo abaqwayisi. Lolwazi lolu lwakukhipha kubaqwayisi bekufanele ngabe luyakhula kodwa manje yindaba lokuphindelise khona. Kusho ukuthi awukhuli. Bona ngiyamangala uma umuntu esesindisiwe wayeka yonke into abuya aphindele kuyo aphinda acabanga ukuthi usasindisiwe. Wangiyeke isutshwala manje sengiyakholwa sengifuna ivesi lokuya kutshwala kanti ngangibuyeke ngolwazi lokwazi uKristu manje sengifuna ivesi Hayi Nkosi yami. elizokwenza ngiyeke utshwala. Oh Jesus. Nathula nabheka phansi. Niyazi ukuthi isikhathi samawayini lesi, isikhathi samawayini. Abazalwane bashaya oshezi. Amawayini abazalwane bakhuluma ngezilimi. Ukhuluma kanjani ngezilimi ngolimi okade une taste ngalo utshwala? Njalo. Kanti sekuyimuphi lo Kristu osengowesibili okubuyisela etshwaleni? Oqala ukwazi kwamazi kokuqala kukhiphe etshwaleni. Ya. Enye izinto ezibamba ibandla ukuthi libe linqotshwe yikuthi ibandla alisamvumeli uNkulunkulu alibeke ebungcweleni. No, nentshumayelo ezinye vele zibuyisela ubuthakathaka kubantu. Buyisela ubuthakathaka. Uyabona mangihleli ngilalela umshumayeli ngiyakwazi ukuhlukanisa iqiniso noma eseletha ubuthakathaka bakhe. Mina anginankinga uma ngike ngabona lo sifunza ubuthakathaka ngiyakwazi ukusukuma ngiphume ngoba angizelanga ubuthakathaka la. Ngizele ukuthi uJesu engamamkela akakhuliswe phela ukuze ngiye ngokuya ngiya la efuna ngifike khona.